umuntu eselapho nje kunodaba engangakhuluma ngalo kudala ngicabanga ukuthi beku 2022 or 2023 lapho olwenzeka ngapha ngakithi kwaNongoma esicayini conduct isesicayini mawuqhamuka oLundi uya kwaNongoma ungena ngathi ungena ngalomgwaqo obheke enyokeni noma mawuqhamuka kwaNongoma uyolundi ungena ngalomgwaqo obheke enyokeni mawuqhamuka kwaNongoma uyolundi ungena ngo right mawuqhamuka oLundi uya kwaNongoma ungena ngo left kuleyo ndawo leyo kuthiwa kusesicayini kunomuzi wami ngomezulu lapho kwadudulwa khona ugogo wakubheka niyakhumbula lolu daba lwensizwa eyathathisa iphoyisa yayithandana nalo yalithathisa iloan ka 200,000 or 300,000 3 so leyo nsizwa kwathi misiyolobola isihlukene nalelo phoyisa yabuya yathi mayiyolobola kanti leli phoyisa selithume in fact ngesikhathi iyolobola yayizohambisa yonke into lensizwa yayizohambisa ibizo yayizohambisa inkomo ihambisa ibizo yayizohambisa yonke into kwavele kwafika abantu bazodubula la igcekeni kwadubuleka usalukazi lapho ugogo wakhona umama wakhona wakuthiwa uMakubheka lo Makubheka lo walapha kwaMusi labo umndeni nalabo ukubheka balapha kwaMusi so kwathi makutholakala ukuthi umuntu othuma inkabi ukuthi izodubula ngoba bagcina bengayitholanga insizwa ngoba inkabi lezi ayizodubula kahle kahle insizwa le ebeyithathise iphoyisa 300,000 so uma sekutholakala kwatholakala ukuthi umuntu othumele izinkabi yilona iphoyisa intombazana inyanyiso ukuthi ngake ngaya ngisho enkantolo kulolo daba ngiyolalela intombazane icasulo ukuthi indoda yayithathisa iloan 300,000 yona intombazane yathatha iloan yanika indoda isiyolobola omunye bafika bagwetshiwe ke labo bantu labo ngicabanga ukuthi nilibonile balibona abanye la ku Facebook uMandla Chris nasephepheni osolezo laphuma nje ngicanti last week bagwetshiwe labo bantu lezo nsizwa lezo nephoyisa lelo lesifazane bagwetshwa odili kajele insizwa kwangeza kwa ngazi noma eza kwaSibiya noma kodwa khona ezasoLundi so bagwetshiwe yiyo lento esikhuluma ngayo yokuthi kwesinye isikhathi mawusuke mhlawumbe ungazange uboshwe noma ungazange uyilalele lezi inkulumo esikhuluma ngazo kuba lula ukuthi especially umuntu ongazange eboshwe nje ongazi ukuthi amaphoyisa afunani ukuze akubophe yini lesuke iholele amaphoyisa kuwe ukuze ugcine uboshwe umuntu ongayazi leyo nto kulula ukuthi mayenza icala ashiya ama loopholes ashiye nje ubufakazi obusobala yena etshela ukuthi ukhavile yonke into avela ashiya ubufakazi obusobala nje into ezokwenza ukuthi aboshwe khona namhlanje ntambama icala deleza ngo5 useboshiwe kodwa mawuzolalela kahle inkulumo zethu lezi sikhuluma la ngendaba yezinto enizenzayo engaholela ukuthi umuntu aboshwe ningabona ukuthi kahle akulula ukuthi ubulala umuntu ungaboshwe akukho lula weli ke njoba ngake ngakhuluma ngendaba ukuthi ukuboshwa akuyi ngoku nami ningangibona sengiboshiwe ngikhuluma nje ngiqwashisa abantu ngendaba yejele ningangibona sengiboshiwe kusasa ngiboshwe futhi yicala enizothi nina manje libuka noma nizwa ukuthi ngiboshelweni nibabaze nibamba amakhanda ukuthi hawu uMsimenzi isitu sengaboshwa yilento akade ehlala ikhuluma ingangibopha nami ngoba ibhadi mase lifikile lisuke selifikile lingangibopha nje kahle angisho lento ayisho ukuthi mangisuke ngikhuluma indaba ekanje ngisuke nami angisezukuboshwa ngisangaboshwa nje angikuthanda ukuboshwa ngiyakubalekela ngayo indlela kodwa ngisangaboshwa so bengifisa ukudlulisa lokho nje.